Sanibonani ma South Africa mahle. Sanibonani everybody. Hey, hayi khona. Angilwi namuntu, but ngiyacabanga ukuthi manje kumele ngiyibeke 99. Uyabona? Kumele ngiyibeke 99. Ngiyabona uTso Vilakazi uthi coach must be fired. Yo, hayi, angikaze ngezwa enhle. Sisacala unyaka, usacala uTso, ngathi usase ku December. He's a coach ngaleso sikhathi, unama-badge. Why angacoach namanje? Why angacoach? Why, Tso, ungacoach, mfana kithi? Somewhere nje sikubona ucoach, because unama-badge. Hayi, ureckless, mfana kithi. The way ukhuluma ngakhona, I'm sure nale ntwana ezidlala manje izoluza i-respect kuwe. I mean, ucoach, he has done so much. Ilose, ilose now, uyakwazi lokho now, uyakwazi. We've played the game, we win with some, we lose some. So I need to address you direct manje nale show yenu le, uyabona, ecriticizeayo nje kuphela, only negative things kuphela, and you don't follow ngama facts. Ngihlale ngisho, awunama facts khona manje. Uthi uHugo Broos kumele acoshwe. Acoshelwe ini? Umuntu obuild a team e right kanje, young players. Now we've got a sine pool of players, i database, into beyifile besinganayo before this guy. Ungacosha ucoach wena 5 months before i-World Cup? Lo munye kumele ayenzeni lo munye? No, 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 so hayi mfana, ayikho lento iyabheda. Uthi yami awukhulumi kahle, bhuti wami. Hayi, hayi, and we coach, I don't know if abantu bayazi ukuthi uyi-coach. Uyi-coach enjani ekhuluma so? Lo muntu lona, mfethu, sigcine kudala ukuluza. I don't care ukuthi ubani uthini. I mean, isithunzi sethu, our dignity, mfethu, as South Africans, gents, este sibuyile e-stadium. Bekungasayiwi, bafana bengabukelwa before Hugo Broos. Empty, empty, everyone knows that. But look at manje, iBafana Bafana bayidlala everywhere, full house, noma kungasiyi full house, but abantu, they go e-stadium, they support. The support is back e-stadium. Kumnandi manje makudlala iBafana Bafana. No, so you need to respect manje. Hayi, hayi, you don't respect our head coach wena. So no, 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 you don't respect, bro wami. Uyi-coach wena, why are you not coaching manje? Even NFD or kuphi, whatever, ABC, sikubone uwin league. Unamabheji, uhleli nawo, you busy bashing people lapho kule show yenu le. Mina will never allow that for South Africa. Mina I'm defending South Africa, I'm defending our head coach, and sesikhohliwe. Now we need to, sekumele sikhohle umsebenzi ongaka uyenzile lo mjida and bring these young players the way sesidlala ngakhona, nani nani. Yes, sisashoda lapho nalapho vele. I'm not saying we are perfect, but this guy has brought ejo sesine team, sesine direction as a country. And khona manje uthi wena, hey, usamgcineleni, basamgcineleni ngoba uthe uyahamba. So there's a difference between leaving and retiring, bra. I'm disappointed and I've been disappointed long time ago, but manje I think usase ku December wena, akwakahlaphukela. Azange Hugo Broos athi "I'm leaving." He's retiring. There's kunomehluko phakathi ko "I'm leaving" and retiring. He's almost 8 umadala. He's retiring, he's not leaving. So uzovela ngama issue, angiyazi le agenda. I don't know, there's something, angazi why ni push i-agenda yaka le agenda yenu le yaka yokuthi Hugo Broos must go in is stupid. That's a very stupid comment from someone like you. So angeke mina ngithule, ngiyimele lento le, angeke. This is wrong. This is disrespect at the highest level. I know ukuthi abantu banama opinion indala, nami kukhulunywa ngami, kubhalwa ngami. Yes, I don't care, you understand? Manje sibadala, so yithi former players ekumele si encourage wherever we can. We can't be bashing all the time or being negative all the time. Niduma ngokuba negative eshowini yenu. There's nothing coming up a positive from umlomo yenu no Junior Khanye. Hayi bafana bakithi, hayi, animini kancane manje. Hayi, animini kancane, bafana bakithi, animini kancane, animini kancane, animini kancane. No, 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 you need to stop it. Eyiphi coach eke yasiqualifyisa for i-AFCON back to back? Sagcina nini ukuqualifya ku World for i-World Cup? Because sagcina ukuqualifya ku-World Cup ngesikhathi sethu when I was part of the team and we went nge-Korea Japan 2002, Korea Japan World Cup. That was the last time South Africa sigcina ukuqualify for i-World Cup. Angikhulumi nge-2010 because we were the host. We don't play, you know, ma we host. Everyone knows that. Now you come and disrespect umsebenzi waka Hugo Broos and then you think thina abanye we will keep quiet and sikushayela izandla. Angeke isebenze lento. Put some respect, put some respect in Hugo Broos's name, Tso Vilakazi and Junior Khanye and the players also, the current players. Put the respect on these current players. Isikhathi senu nesikhathi sethu sidlulile, sidlulile, siphelile, bra. Acceptani. You guys ngathi ninenhliziyo zimbi towards amajita, coaches and players. Isikhathi senu siphelile, Tso, and angifuni ukukhuluma into eziningi wena, Tso, because mangingakhuluma ngawe kuzomosakala. Ngiyakukhuza nje ukuthi bheka umlomo wakho, bra. You've played the game, but ukhuluma ngathi bodlala angazi bodlala kuphi, phansi kwesihlahla, angazi kuphi. You don't respect professional players, you guys. That's my problem. You don't respect them. You don't respect professional players, and you were expecting, you were respected when you were playing, or you wanted to be respected, but now awusadla, anisadlali manje. Le ntwana lezi ukuthi zihola imalini, sizihola kamnandi, ziphila kamnandi ukudlula thina, sekuyikwali. You bashing them high and low. I won't accept that. I won't accept that. Mina, I'm patriotic mina ngeSouth Africa and ngifuna ukubona njengoba iSouth Africa basinokhile singekho, niyothini manje? Niyokhuluma ngani? Niyokhuluma ngeyiphi country manje? Hayi bafethu, hayi, it's about time sonitshela thina manje. Nathi sidlalile ibhola. Ngidlalile iWorld Cup, ngidlalile iAfcon, ngidlalile ama-Olympics. Yes, I might not won everything or played more games or have more caps because of my behavior, and everyone knows that I took responsibility of my behavior. Kube nginama-cap abhaya, even nangetalent anifiki, anifiki nje kimi nje straight. Benimnandi ngendlela yenu, but talent, pound for pound nami, no. Sekumele manje sithule thina, simamelane nani, niliwele nibhesha abo-coach, nibhesha ama-player week in, week out, sithule? No, that's wrong, that's wrong. Khulani madoda, khulumani, khulumani something productive enamba ehamba nama-facts. You don't even have facts. Uzothi uHugo Broos ngoba uthe uyahamba, lo muntu angeke akunikeze nix, usamgcineleni? Azange athi uyahamba, uya-retire. He's retiring, two different things. So disappointed, bra, but I will never keep quiet udelela i-head coach yethu, umuntu osipane kangaka, mfethu. Angeke. People there